Right. Asikhumbule ukuthi siphuma kuphi nayo yonke lento. Yonke le section ekhuluma ngamagraph namhlanje sizoyifikisa ekugcineni. Kodwa sizoyifikisa ekugcineni nale information elandelayo. Khumbula ukuthi kulezi insuku noma kulama lessons edlule besikade thina sibhala into enje kodwa sibhala kule form enje. Besibhala into enje noma besithola into enje siyishintshe lento ibhaleke kanje ngoba inhloso yethu enkulu uma sibhala lento kanje i-standard form esibukeka kanje bese kuthi ku-standard form thina sisuke sifuna ukubona ukuthi u-C no-M bona bobabili laba bameleni. Masibona u-M endaweni enje no-C endaweni enje sesiyibhale in standard form basuke bemeleni. Always remember, khumbula njalo ukuthi ma ungayinikeziwe kule form wena uyibhala kule form ukuze ukwazi ukubona ukuthi u-M beno-C laba bobabili bameleni. So ke thina sizothatha yonke lento sifuna ukubona the effect. Sifuna ukubona the effect. Sifuna ukubona the effect yakugcizelela lokho. I-effect ukuthi i-gradient yenzani kanti i-symbol ye-gradient yona u-M. So lo M lo wenzani kwi-equation. Uma ubuka lezi zibonelo engikunikeze zona zonke zibhaleke kwi-standard form. Zonke zibhaleke kwi-standard form. Y is equals to x plus 1. Umbuzo okufanele ukwazi ukuphendula la mawibuka lento yilo. Value of C umele ubani u-C u1. Value of M umele ubani u-M naye umelwe u1 njengoba singaboni number la. Uma kungeyena u1 bazobhala ukuthi ubani. Ukhumbuleke njalo ukuthi mangabe ngibuza ivalue ka-C, you don't simply say 1 kodwa it is positive 1 ngoba kwesinye isikhathi kuyoba u-negative 1. So inumber uyifunda nophawu lwayo nalapha ke the gradient is positive 1. M is positive 1. Uma sesibuka la nakhona the value of C is positive 1. The value of M is positive, but this time it is half 1/2. Positive half is the value of M. Mawubuka la i-value ka-M ukuthi u-M wethu umele ubani? Umele u2 kodwa u2 wethu unjani? U-positive. Therefore i-value ka-M u-positive 2 kanti i-value ka-C u-positive 1. Njengoba ngisebenzisa u-positive ingoba khona into engifuna siyibone. Ama-sign ayashintsha kungaba u-positive kungaba u-negative. Uma ubuka la le nayo futhi isekuso i-standard form kodwa ithi ikuso ku-standard form mawusubuka i-value ka-M isi-3. So u3 wethu unjani? U-positive. Therefore u-M wethu is positive 3 kanti u-C wethu is positive 1. Izinto lezi okufanele ukwazi ukuyibona uziphendule zingabuziwe ngoba mawungakwazi ukubona i-gradient ungakwazi futhi ukubona u-C, ungawazi futhi ukuthi u-C wakho usho ukuthini, u-M wakho usho ukuthini. Khumbula ukuthi ngathini kuwena? Ngathi u-C is your y-intercept, u-M is your gradient. Ngathi u-C yila igraph yakho ithinta khona ama-y-axis.
ila igraph yakho ithinta khona ama-y axis bese kuzoba khona the x axis. Nawo ama-x axis ayathinteka kodwa wona awanayo a special point esiyibiza njengale ukuthi for every constant value, for every constant, uyayikhumbula i-constant again, i-constant ile number sasithi ayinayo i-attachment, i-attachment yani yeletha eduze kwayo. So lezo number lezo noma leyo number leyo siyibiza ngokuthi the constant, it's a value of c, it's a y-intercept. Izinto lezo kufanele ukwazi ukuyixoxa. So sizobuka ke namhlanje the effect inamsebenzi muni, inamphumela muni i-gradient esimboli yayo iu-m yenzani kwi-graph uqobo lwawo. Sizowadweba ke lama graph wonke, sizowadweba kwi-plane eyodwa. Nansi plane yethu uzokhumbula ke njengamanje sisazoya ey'ndleleni zokudweba ama-graph ukuze sibone ukuthi adwetshwa kanjani. Kodwa this time ngifuna ukukhombisa enye yey'ndlela esizoyisebenzisa, mhlawumbe yona singaqala siyisebenzise manje ngesikhathi lezi ezinye ezimbili sesizozenza ngokulandela. Leyo ndlela ke yokudweba ilena esiyibiza ngokuthi it's a dual intercept form. Ile ndlela esiyibiza ngokuthi it's a dual, abanye bathi it's dual intercept form, abanye bathi it's dual intercept form. Right, i-dual noma i-dual uyisebenzisa kanjani? Sizoyisebenzisa ke kubo bonke ukuze ubone ukuthi kwenzakalani. Asithathe lo wokuqala. Oqala uthi y is equals to x plus 1. I-dual intercept form yethu ke ithi qala nje uthi let x be 0. Kusho ukuthini lokhuyana? Kusho ukuthi la ngibona khona u-x mina ngifaka u-naught. Sengiyawufaka ku-naught la. Naught plus 1 is equals to y. So u-y wethu i-value yakhe iwubani? I-1. Sesine point ke manje. Leli point lakhoba sithi x ewu-naught, x ewu-naught, u-y wethu yena ubani? U-1. Nanti point lethu. Sesiyahamba i-point lethu siyolifaka kwi-graph. Uma u-x ewu-naught, u-y wethu u-1. Nanti leli point. 0 is to 1. Okokuqala lokho. Okwesibili asikaqedi ngaso lesiyasibala. Okwesibili manje sesizothi let y be naught. Kusho ukuthini lokho? La engibona khona u-y ngifaka u-naught. Sengizofaka u-naught la. Naught is equals to x plus 1. Sengifuna u-x ke. Sengithatha u-1 ngubuyisa ngapha. U-x wami usulingana u-1 maye ngale ushintsha isign abe u-minus 1. Kusho ukuthini lokhuyana? Lokhu kusho ukuthi ngesikhathi u-y wami ewu-naught, u-x wami yena uyobe ewu-minus 1. U-x wami u-minus 1 ngesikhathi u-y ewu-naught, u-x u-minus 1. So nanti leli point lithini? Minus 1
is to 0. Right. Sengiwatholile ke womabili lama point. Into esengizoyenza ke sengizothatha irula lami ke. Thatha irula ngilibeke phezulu kwalama point lawo bese ngiyawajoyina lama point anginikeze uline owodwa. Mangiwajoyina lama point nansi into eyenzakalayo ile. This is the line that I get. This is the line that I get. Lo line wenziwa ile graph emnyama ithi y is equals to x plus 1. Asibukeke. Sithe gradient yala u1, sathi gradient yala u-half, sathi gradient yala u2, sathi gradient yala u3. Siyabadweba njalo bonke. Sesiqedile ngegraph yokuqala, sesidweba igraph yesibili. Sesithatha igraph yethu yesibili. Igraph yethu yesibili ithini yona? Ithi y is equals to half x plus 1. Nanti igraph yethu yesibili. Nayo igraph yethu yesibili sesiyaqala siyayenza. Masiqala nje sithi let x be equal to 0. Kusho ukuthini lokhu? Lokhu kusho ukuthi la ngibona khona u-x mina ngifaka u-0 naku u-x1 y half naku x ngifaka u-0 plus 1. Half times a 0. Any number multiplied by a 0 is 0. 0 plus 1 is 1 is equals to y. Lokhu kusho ukuthi la mina ngino x khona owu-0. U-y wami yena uqhamuka ewubani ewu1. Sengiyahamba ngiyolifaka leli point. Ngithola ukuthi leli ya point kuseyilo lona leli alishintshile. Kuseyilo lona leli. Sengiyaqhubeka ke. Mase ngiqhubeka lapho now sengithi manje let y be not. Sengifaka u-not la. Sengithi not is equals to half x plus 1. Half x plus 1. Okusho ukuthi la kuno y khona mina sengifaka u-not nakho sekukanje. Sengisolve u-x u1 abuye ngapha uzoba u-minus 1 is equals to half x ngoba usebuye ngapha. Right, uyayikhumbula ke le number le eseduze kweletha ukuthi bese ibiza ngani? Usuyaphinda ubuyele emuva kancane kwi-exercise lakho uyobheka. Ile number phela esasiyibiza ngokuthi coefficient. Sathi kuwena i-coefficient isuka ngeindlela ezimbili. Mawune coefficient udivide ngayo okanye mawune coefficient umultiplier ngemultiplicative inverse. Uyakhumbula ngesikhathi senza an additive inverse sabuye senza a multiplicative inverse. Sathi a multiplicative inverse of a number, it's a number oyisebenzisayo ukumultiplya inumber onayo kodwa i-answer kufanele kube u1. Okusho ukuthi uma inumber enginayo ku1 over 2, u1 over 2 kufanele ngumultiplye ngenye inumber ezonginikeza le ezokwenza lento ibe u1. So leyo number izoba u2 over 1. Kusho ukuthi ngizomultiply la multiplied by 2 over 1. Khumbula ukuthi ngathi ama equations ayafana ne-balancing scale. Wayinyakazisa ngaphi yanyakaza ngapha. Okusho ukuthi nala sewuzomultiplya ngo2 over 1. Bese uyafa lo lokhuzana lo half. Sekusele banike u-x. U-x wakho
usulingana no 2 times minus 1 which is minus 2. Lokhu kusho ukuthini? Kusho ukuthi lokhu la y wami khona ewu-0, y wami khona ewu-0, x wami yena u-minus 2. Sengiyahamba ngofaka leliya point. La y wami ewu-0, x wami yena ubani? U-minus 2. This is the point. Kodwa leli point ele graph enjani? Ebomvu. Right? Sengihlanganisa leli elu 2 and 0. Ngihlanganisa naleli because leliyana liphindela iphinda lona. So sengidweba leli kanye naleli ya. Ileli. Sorry for that. So le graph yami yona iubani ke? Y is equals to half x plus 1. Right. Asenze ke manje enye elandelayo. Right, ngitheke wonke lama graph sizowenza ngale ndlela, indlela eyodwa leyo kwenza igraph. Nanso ke igraph yesithathu sesiyayibhala. Igraph yesithathu sesiyaqhubeka nayo. Ngithe njalo mawuqala, you let x be equals to 0. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi la ubona khona u-x wena ufaka u-0. So y is equals to 2. Nangoku x ngifaka u-0 plus 1. So any number multiplied by a 0, it's a 0. 0 plus 1 is 1, is equals to y. Kusho ukuthini ke lokhu? Lokhu kusho ukuthi la u-x wami ewu-0, u-y wami yena uyobe ewubani? 1. Lisaphindeka futhi leli point, alifuni ukusuka. Lisaphindeka, alifuni ukusuka. So nanto ke sesilifakile. Le graph enjani manje? E-orange. Sesiyaqhubeka ke. Okwesibili sesithi manje let y be 0. Sesizofaka u-0 la. Sesithi 0 is equals to 2x plus 1. Sesisolve u-x la. U1 ubuyele ngapha. Sesino minus 1 is equals to 2x. Uyayikhumbula indaba ye-coefficient ukuthi siyisusa kanjani? Sidivide ngayo. Sizodivide ngo2 la, siphinde sidivide ngo2 ngapha. So lo 2 kuphele, then our x is equals to minus half. Our x is equals to minus half. Our x is equals to minus half. Ngenye indlela kusho ukuthini lokhu? Kusho ukuthi ngesikhathi u-y wethu ewu-0, u-x wethu yena uwu-half or negative. Sesiyabuya ke sizokufaka ke manje igraph yethu e-orange. Ngesikhathi u-y wethu ewu-0, u-x u-minus half. So nansi igraph yethu e-orange. Nansi igraph yethu e-orange, leli point lethu lubani? Lu-minus half kanye no-0. Sesiyalixhuma ke silixhuma naleliya. Mase sisuka la ngerula njalo bakithi sithi. Siphinde sithi ukuze sidwebula inoqondile. Le graph yethu ithini? Y is equals to 2x plus 1. 2x plus 1. Mhlawumbe lento singayichaza sibuka lama graph omathathu. Lawa nje omathathu. Mhlawumbe sesingayichaza abantu bayibone. The effect, sichaza the effect. Yenzani I gradient. Asibuke. U gradient wala m is equals to 1.
Oala m is equals to half. Oala m is equals to 2. Ake sibuke lama gradient lawo. Siwabeke ngeorder yawo. I-order yalama gradient yakhumbula i-order ukuthi ngesikhathi sikhuluma nge-order sasikhuluma ngani? I-order indlela inamba ezilandelana ngayo. Asiyibeke i-order lapha yana. I-order ithini? Half, 1, 2. Inamba ziya ngobukhulu bazo. Incane phakathi nendawo inkulu. Kusho ukuthi mangiyale ziyenyuka inamba. Asibukeke la. Asibukela bolayini. U-half ulayini obovu ungaphansi wabo bonke abanye olayini. Futhi mawubuka ukwehlela kwawo akufani nolayini o-orange. Akufani futhi nolayini o-black. Mase senza i-conclusion la sithi senza i-conclusion siyaconclude manje sithi the smaller the gradient, the smaller the gradient, the lesser the slope. Is. The smaller the gradient, the lesser the slope. Kusho ukuthini lokho? Ngesikhathi i-gradient incane, ukwehlela akukukhulu. Ngalesikhathi i-gradient inkulu, ukwehlela kukhulu. The smaller the gradient, the lesser the slope is. Asibhalele yanto ke ngenye indlela manje. The bigger the gradient, the steeper the slope. So i-conclusion yethu ithi uma i-gradient incane akwehleli kakhulu. Kodwa uma i-gradient inkulu kwehlela kakhulu. Sibuka ama values. Lo line awehleli kakhulu. Lo uthi kwehlela. Lo uswehlela kakhulu. Ngenye indlela uma ngabe bengiqhamuka phezulu, lo sekunzima ukuthi ngehle ngibheke ezansi because kumi kanje. Kanti lo ngisangehla ngibheke ezansi ngoba kumi kahle kanje. Uma ngiqhamuka ngezansi, lo uyenyukeka ngoba awumumi. Kanti lo akwenyukeki, intaba isibheke phezulu ngempela. Akwenyukeki, sekufanele ngithi mangiyinyuka leyo ntaba ngize ngibambelele ngezandla phansi. So ke lento it's in relation. Lama gradient owabona la, it's in relation to in the practical world. Ezweni lethu lokuphila. Lento ibonakala kahle mangabe uzoyiqhathanisa nokusuka kwebhanoyi. Ibhanoyi malisuka. Right. Ngithi ke kuwena ke le ndaba ye-effect ye-gradient ukuthi yenzani kahle kahle i-gradient.
njengoba sesiwadwebile amagraph sengiwathathile amagraph ngawanqamula la phezulu ngaphinde ngawanqamula la ngezansi kwaphuma lesiya sithombe ngisikhiphela ngisusela la such that mawungathatha irula lakho ulibeke kulabo line laba kuzobuyela kube yilaba graph lawala. But ngifuna ubukeke manje, ngifuna sibuke lapha yana, ngifuna sibuke upoint 1, point 2, point 3 womathathu lawa amapoint lawa yana. Sibeke ibhanoyi kulawa amapoint. Masingabeka ibhanoyi ku point 1 bese sithi alisuke. Lizothi malisuka lihambe kanje yaya. Bonke abantu kulelo bhanoyi phakathi bashaya phansi ngesiphundu. Ngoba livele lithi lisuka nje liuziyaqhiyama libheka phezulu. Therefore bonke abantu ehlalweni zabo inyawo ibheke phezulu amakhanda ayoshaya phansi. Because njengoba lisuka kanje la phambi kwalo leli bhanoyi kunebhilidi okufanele lilivike lingalishayisi. So manje kuyayibona ke indlela leli bhanoyi lizosuka ngayo. Lithi lisuka nje beliqonga lithi ligwaza intaba lona libheka phezulu. So kodwa ke i-effect yini eyenzakalayo? Abantu abaphakathi nempahla ake ngithi leli bhanoyi belilayisha imoto njengoba lisuka kanje. Uma belilayisha imoto zonke lezi imoto ziyasuka la ziyadudulana ibheke emuva le emsileni. Lelo bhanoyi likelihood yalo ukuthi imoto izophusha amawala kushaye ivuleka iminyango emuva ichitheke ngalesikhathi nje liqala lithi liyaphakama liyaphezulu ziyachitheka imoto isala phansi ziwela phezulu kwemizi yabantu. So that is the effect of a higher gradient. Sibuye size ku point number 2, the black one. Umubuka lapha yana, yes, ibhanoyi lethu liyasuka nalo libheke phezulu. Kodwa impahla la ku point number 2 noma abantu ebhanoyini ku point number 2 abazuchitheka njengoba bebechitheka ku point 1. Ngicabanga ukuthi niyawubona umehluko. Woza ke ku point 3. Yabona point 3 awuchithi ngisho yedwa umuntu. Akwehli ngisho yodwa impahla qathaka ilutho. Ngoba alisuki livele libheke phezulu nje. Lisuka at an angle of peaking. Ukuthi lizophakama kahle. Liqukula impahla liphakame kahle, liqukula impahla liphakame kahle, liqukula impahla liyoze lifike la kufanele khona lihlale phansi emoyeni libe flat bese liyahamba ke libheka phambili la liyakhona. So the effect of the gradient ukuthi ibhanoyi elisuka la nebhanoyi elisuka la, the effect of the gradient ukuthi 1 elisuka la ipossibility yalo ukuthi lisuke kahle abantu bangashawa uvalo, but elisuka la ku point 1 ipossibility yalo ukuthi lizothi lisuka nje belishayisa abantu ngovalo bothi befika la beya khona bakhishwa izisu abanye baqhulekile bafile. And mind you lapha phezulu ebhanoyini alikho ibhanoyi lihamba no dokotela. Udokotela osuke sebhanoyini kuyenzeka kube udokotela naye osuke yipassenger, but icrew yebhanoyi kuba abantu abasebenza ebhanoyini, which is a crew members of ibhanoyi, abakwazi ukwenza kuphela into esiyibiza ngokuthi first aid, hayi ngoba ngempela bewodokotela. And there is none lapha phezulu imshini yokudokotela umuntu and whatever ngaphandle kokuthi umuntu nimfake imshinyana ethile oxygen nani to keep that person alive nize niyofika la iniyakhona bese thathwa lokhu zanama ambulance emphuthumise esibhedlela. So that is the effect of the gradient. Ithini the effect? Ithi the smaller the gradient,
the lesser the slope. Ngesikhathi gradient incane half ibhanoyi aliqhiyami kakhulu. But ngesikhathi gradient inkulu ibhanoyi liqhiyama kakhulu. The bigger the gradient, the steeper the slope becomes. And the effect yokuba steeper kweslope buka imoto mayikhuphuka entabeni. Uma imoto ikhuphuka entabeni iyawaluza amandla, which shows ukuthi now isentabeni. Kodwa futhi intaba yakhona mayinganyuki kakhulu, imoto iyakwazi ukusuka eThekwini iziyofika eGoli ngogear number 5 noma ngogear number 6. Ihamba one way because intaba azikho so steep. Kodwa ungaphuma lapho ungene kule mgwaqo yegravel, ngeke imoto ihambe ngogear number 5 noma ngogear number 6 ikhuphuka lezo ntaba. Kuzofanele izifike kugear number 3 noma kugear number 2, and at some point gear number 1. Why? Because the slope isuke isinkulu, the gradient isuke isinkulu. So that's the effect of the gradient in any line.